Abantu bathi i-ANC ukuba ivele yayeka ukulungisa ibhuloho elakhiwe ngezingodo eMpumalanga. Amalungu e-ANC Youth League ko-31 eMpumalanga abambisene nomphakathi bahlangana balungisa baphinde bakha kabusha ibhuloho elonakele elakhiwe ngezingodo elisetshenziswa izakhamuzi ukuwela umfula endaweni. Kodwa-ke abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana bakhombise ukungajabuli ngalokho okwenziwe yi-ANC. Abanye bathi bekungcono ngabe le nhlangano ivele yayiyeka ukulungisa leli bhuloho ngoba babona sengathi kudlalwa ngumphakathi. Abagxeki bathi amalungu kahulumeni adla izigidi zemali ngokukhwabanisa, kodwa uma sekufika ekwenzeni umsebenzi oqondile ukuthuthukisa umphakathi bahluleka ukwenza izinto ngendlela efanele. Kukhona nabathi kungenzeka kutholakale ukuthi kuchithwe izigidi zemali yabakhokhi bentela kulungiswa ibhuloho elenziwe ngezinto ezilula njengezingodo, amapulangwe kanye nothayela, okuyinto-ke ebangela ukukhathazeka ngokusetshenziswa kwemali kahulumeni. Isambane News sibuya nazo sishisa.